Yengane wabaleka wemfana wayukhuluma kanje Yengane wabaleka wemfana wayukhuluma kanje Yengane umthatha Usuziyaphupha usuka kwakho uzolela emsebenzini Awuphingeleli uzongibiza ngo-secure ntombazane ukuthathelaphi lokho ungangithathi kancane lakho ngiyi-security ngifundile mina security ngine-degree kaNSFAS mina ntombazane Ntokazi Ndona manje sacela ukubuza ulayini iwolo ohambayo wena ubona ulayini uhamba cha bona Ntokazi ngibuza ukuthi mhlambe iwona ulayini mhlambe Hawu mama kodwa ulake ekseni kangaka ngisacela ukubuza ulayini oyebhenki nona cha segoli Hawu mama kanti kenze njani manje Hawu manje mina babu secure le ndawo babu secure ngathi ulayini uphela yini senidalile ukuxabana lapha lalelani-ke nisazoma i-ATM seku-10%. Awe ma umuntu useyoma ngoba uyincengile le mali uphethe nomphako senibuza mina indaba yomphako manje Hawu kodwa nkosazana sengathi sesigcine ngekuqalwa ngakho nkosazana ngicela ukubuza igama mama Promise Masi Upromise Masi kodwa mama mkhanazi wazi wamuhle nkosazana Ngiyabonga Inkosi yami yazi nje sekuvele kwaqala kabuhlungu buka nama security yadlala ngabe ngabe uzokhipha malini Hayibo mama sibuzibuze ngake ngizokhipha inkosi yo 350 lana indoda engenayo nje 350 red flag le Hawu Nkosi yami ngifuna ngizokudla nawe wonke lo 350 wonke lo 350 lo ngizokudla nawe cha kunenhlahla ekseni nje kusa mama uyivukela ngami forever wena yes forever wena Mana inalo line Nkosi yami usuthatha isikhathi eside at least saku 10% futhi sisazokenza yimi wena ngitshela ukuthi ubuti usuka ubuti I'm single and available basho njalo phela single I'm single and available combos are communicating oxygen eyodwa oxygen eyodwa siphefumula umoya wodwa ayowodwa cha nkosazana ngikhala nje ngananku umoya wakho nkosazana ulayini wami kwenziwa ngalokho social distance kanti yini inkinga yakho umthetho awuvumi senisondelene kanti yini inkinga yakho umuntu shaya ishwapha sakho ubuyele lapha baba mana lapha ngisebenza uthanda indaba babu secure inkinga lento nizama ukuyiqala lapha ngeke isebenze 10% lento yakho manje mana lapha ntombazane khona inkinga nangu umuntu wenkosi wazana inkinga nangu umuntu wenkosi ngisebenza ngomthetho Usingibuza ifeka. Yazi besisashelana kamnandi nje kuka kusiye. Ube nenkinga sixabana uba nenkinga sesiqhamwana sombululo yini inkinga yakho baba? Baba ngicela ushaya ishwapha sakho ubuyele lapha. Uthi ufuna imali futhi wena nje uyisecurity. Unani lo wazini uyahola 350 kodwa. Ungahola 350 usebenza. Ngeke uzohola. Ngeke uzohola 350 usasebenza. Ngithi kodwa mangibona wena ngabona ngahlala noma ikuphi la Nkosi yami khona nje. Mina nje ngisemtuba ngathi kuseduzane. Ma wazi wangituba tuba. Sokubuza ulana wakhipha imali la. Cha ke toilet sisi. Hawu sisi. Ye toilet yasibona siphisiwe nje ubusibona. Kodwa wazi wakhuluma kabi kanje nomuntu Nkosazana konjani mama? Ngiyabonga. Siyaphila nathi hey wona ulayini lona dali. Ngiyabonga. Hawu Nkosi yami ngiyamxolisela ngokukhuluma kambi nawe. Ngiyabonga. Siyabonga. Madoda. Engathi umuntu usheshe wakhetha-ke madoda uDudu zabona nayo i13 nansi iPhone 14 cha bonkosazana uyazi njalo njengoba ngibhekele namama lokhu ufika nje emqondeni uma ngingenankinga mhlambe hawu futhi manje hawu kancane Nkosazana sacela ukukhulumana nangu dadewethu mama ngicela noma inamba Nkosazana ngicela noma inamba yawuboni mina ngiyafuna ukukhuluma cha dakhele ihle bengicela kuba ukuthi mhlambe sisakhulumana nangu dadewethu kwamanje cha bo mama bengicela kuba ukuthi ke ungipha mhlambe inamba yakho ngikwazi ukunesa inamba yakho hawu Nkosazana ngiyacela Nkosi yami yo dala ukuthi Nkosi yami ngicela ungiphe inamba yakho ngicela happy nje wena lana ilele kuinjabulo yami wena wonke siqu sakho injabulo nami ngiyacela ngicela ngifuna cha ngizokufonela kahle nje bakathi ngeke ngifone ngezikhathi ezimzima ngicela Nkosi yami awu Nkosi yami kanti wesilenda mayikeput yo indaba zamaneka into engizoyenza yazini into engizoyenza kanti uzowenzani la yo mami yo body bewulayini Nkosi yami wazoba inkinga kwamhlaba Nkosi yami badadana nganelwa nami manje qinisa ikhanda ngizokwenza njani ngabe le ATM izokhona madoda ukhipha lo 10k wami yo luphuthi uzokhipha imali eningi kangaka angiyamnika mina ichance
Nkosazana. Bengikhipha mpukane. Awu, hayi no ayingilimazanga kakhulu mama. Ngisacela ukubuza ukuthi ngingayithola Nkosazana number yakho bakithi. Yena abantu ngahla mina suka amadoda awubheka ibhaka lapho umuntu ongenantombi kwe-winter. Awuyena abantu ngayitholele sami sibutubutu ngicela ungiphake mama. 072 ngicela ungifakele mama, ngicela ungifakele. Uyangena. Awuzangena. Ngibheka ibhaka lapho umuntu. Unamanga lo akazi uzokhipha 10k. Awungabe ungifuna nganto umuntu esifaka. Khona uzokhipha 350. Hawu mama kantini manje inkinga yakho. Mama ngifake lezi number embili. Ngifake lezi number embili ayisele. Ngicela ungifake. Hawu mama ngifake. Hawu wabuka seziyasuka sekusele number zo5. Yini inkinga yakho umuntu esifazana? Kanti yini inkinga yakho mfowethu? Tshela uzokhipha 350. Mama Nkosi yami ecabanga. Wazi wangonela izinto zami. Yazwa? Eklizi ngikhuluma iqiniso. Wazi wangonela izinto zami kanti ungifunani? Ngikwenzeni kodwa kulayini mama Nkosi yami ngicela ungifake lezi number lezi number security. Hawu. Akuthuleke manje la. Ngifuna ukuthi lokho ezongibiza la. Banamanga babusoyikhula. Akuthuleke, akuthuleke. Hawu Nkosi yami. Be baba, beka phambili. Yali ixoki. Thulisa ntombi. Umshini usuya lo. Sukene manje. Yey ungazokhuluma into ongayazi. Awuthula Uqhathizwe. Yey ungazokhuluma into ongayazi. Yengane wabaleka wemfana. Wayukhuluma kanje. Yengane wabaleka wemfana.